Igama lami nguSisikelelo Mpophoi. Angiyeni amahlelo namhlongo. Yes. Igama lami nguSisikelelo Mpophoi. Ngihlala eNgunjini. iTiger kaMthwane. Ubhuti wami uCharles Lindani Myeni usebenza phi? Usebenza usebenza eShoprite njengoba ngichaza. Osho ukuthi uLindani njengoba sengichazile ukuthi washawa umuntu babese thaveni bephuza ngazi bephuze la kuphi. Yes, bese thaveni bephuza. Okay. Owasekhuluma nami yabo cause mina ngangenza i-missing KZN. Yes. Ngenza missing. Wenza muphunyaka. Ngizwa? Muphunyaka. Ngiqala ukuyenza 2021. Yeah. Senzayona namanje. Ngiba? Yayenza namanje noma waye endleleni. Ngayeka just because ngigula nje bese ngichazela isizwe. Okay, ngaqhubeka. Ngayeka. Since bengazi ukuthi ngumuntu odila ne-medicine medicine. Sure. Okay, wasengicela ukuthi since beshayile. Wasengicela ukuthi kune-patient ethiwa ediward phezulu kwabantu besilisa. Yeah. Okay, ngambuza ukuthi like ngiyokwenzani nakhona yabo because abe azi ukuthi ngingayenza into ne-medicine ngiyakwazi ukuthi ubone like ngibheke iphepha lomuntu ukuthi okay uright uzodischargewa nini ngasikhatsini. You understand? Njengoba ngichazile ukuthi ibingekitele umuthi nani mina ngifika khona sebekhona futhi lapha ufike wangibona naye beqonde mina into engifike ngayenza mina ngifike ngabheka i-law cause ngingabheka because bethe uzongitshela ukuthi umuntu uyangitshela igama lomuntu. Uthoba. Ngizwa? Uthoba. Uthe azumfuneko something lapho. Check la phezulu. Umfuneko isho sibongo. Umfuneko sinozani njengasesinako. Suspect. Yes, into phakathi emfuneko. Ngifike ngabheka ngabheka ifayili phela. Ukuthi nani file. Yes, because bengiyazi into engizothi okay. Yini lebalekile ukuyidinga kwi-file. Angizwa? Yini oyidinga kwi-file. Into ebengidinga kwi-file ukuthi like uzohlala isikhathi esingakanani uzodischargewa nini. Yes. Okay. Yeah. Yona into ebekade ngicelele ukuthi ngizoyenza leyo. Kuba into engibonile ku-file angibona ukuthi uzodischargewa nini. Ifike ngalibheka i-file into ebengifocus kakhulu kuyo igama ukuthi ukhulwa yini bekwenzakaleni impilo zonke lesiphethe engingayibheka mina. Yes. Then indaba yama-gloves iqhamuke kuphi? Ngithama ngiphuma cause umuntu ubone ngubani ubhale doctor samanye nakithi. Ubone ngiphuma wasengicela ukuthi ngicela ngiyomcelela ama-gloves. No, ngimcelela ibhandishi njengoba esho uneso lapha ezasi unesinqasana echaza ukuthi khona udokotela ofikile lapha ezasi. Wazocela ama-gloves. Okay, ngawathatha ama-gloves ngafike ngasho ukuthi i-patient lizofika lithini khona udokotela ozomsiza khona nalo sisobe lapha uyawacela udokotela. Njengoba bengibuza usisi wa-HR ukuthi ngingacela kanjani mina udokotela ngibe ngudokotela mina. Yes. Okay, i-uniform uyithola kanjani yona? I-uniform ngiyinikezwa nguyena. Yes. Yena ngumfana. Yeah, ngithathile. Wathi uthi ngithi bona ngazi phi kuphi indawo. So when uthunyiwe uzochecka i-date azophuma ngayo umuntu. Yes. Since still ngemedicine sesingamsafunda. Okay. Yes, YouTube like ukuze ngiconfirm kahle njengoba ngichaza igama eli-right elilona cause ngiyabona ukuthi cause ngide future namisamncane cause akusiza ukuthi ngihambe ngejele ukuthi ngidiyona. Into ezongisiza ukuthi ngikhulume iqiniso and ngiyasola ukuthi kanti like bengivumelana mina bengimsiza as ubhuti wami. I didn't think ukuthi mhlambe lento izogcina izothini cause umuntu ngibone bese ngizambese ngiyiphumela ngihamba bengingisabona bengiziphumela ngihamba ngendlela. Unika malini? Azange nginikeze imali Nkosi yami. Uthembiseni. Ngithenjiswe intoni?
into engithembise yona cha into ashilo uthena khona azobenzela yona phela zange ayichaza ukuthi yini lokho kanjani. Bishop right isewenzani? Uyabheka. Uyabheka. Usebheka. Yabona ibhandishi leli babe umkinga ngalo. No ibhandishe lelinye iphesheni ebelinesilonda la ndenzeni ngahamba ngifeni ibheke kho. Kulungile. Yazi into ezokwenzeka manje sizoya naye somlanda. Uzokhuluma into ehlukile kuneyakho. Yes. Manje kwenzeka kanjalo kuzoba inkinga nje. Ngina-ID ngiyeza sengiyedlisa. Angiyena. Uzodlala eGalaway. Ngiyazi la eGalaway. Kuthiwa ubani igama? Igama lami Mphophoyi Sikelele. Mphophoyisi. Phophoyi. Mphophoyi. Sikelele. Lwe. Sikelelwe. Yes. Wasengunjini umzimkhulu. Yes, mzimkhulu. Into elakhe angisho ukuthi uzongikhulula ukwazi. Like izoba ufaka. Sanibonani guys, naniyazi ukuthi mina ngibona kuma screen enu kusho khona ukuthi nginiphathele isigaxa sendaba ayike lapha eHarding. Sekuvele nje kwaboshwa intombazane ebikade iposa as a medical doctor. Intern, sorry. Kuthiwa untombazana ungena esibhedlela every day. Wathi nje yena uyi-intern. But sekuyabuzwa ke manje mase sekuthola ukuthi le ntombazana akuyona i-intern. Usintombazana, how did you get in and where did you get these scrubs? Intombazana now reveals ukuthi I stole them in Durban from another doctor. Ngeza lana eHarding ngazo actor nje as if mina ngiyi-intern. Kuthiwa nje istaff sonke was very shocked ukuthi hawe ma all this time we are busy treating this girl as an intern. Uyabona nje asazi ukuthi untombazana kanti uDr Lani omunye nje yabo. Ke sana ngicela ukukutshela ke ukuthi untombazana usevele waboshwa and nje kuthiwa manje it's going to get stricter and stricter because now abantu sebeyazi question ukuthi uze ungene nje hospital ngempela uthi we intern kanti what procedures are being taken at hospitals to ensure ukuthi wonke umuntu osebenza lapha yana is a qualified doctor, nurse, intern, what. Now it's just if you want to be a doctor ngena, mufuna ukuba unesi ngena, akucheckwa kuyangenwa nje as long as ugqoke nje ama scrubs. No, South Africa, man. Yazi mina ugogo wami like my gran was injected nge-injection wrong ukuze elahlekelwe impilo yakhe. Now this makes me question also ukuthi kahle lo dokotela lo owam inject ugogo wami because ugogo wami bese right lo dokotela lo owam injector ingabe ngempela lo dokotela was a real doctor noma nje wavele wam injector nje ngumjovo or useless like that is not for lento le yayiphethe ugogo wami. Next thing ugogo wami washona. These are the cases ezenzekalayo in life and eziyenzeka ngempela lezi zinto. It's not only my grand but abantu abaningi babulawa odokotela ezibhedlela only to find out ukuthi these are actually fake doctors, fake nurses abayazi into abayenzayo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Kunentombazane letrenda kulebanjwe lapha eHarding itenda dokotela esibhedlela bekatenda i-intern actually. Agqoke ngisho nema-scrubs avuka ekuseni everyday umuntu aye emsebenzini. Makasho ukuthi she was sent by her brother to spy on one patient abuke ukuthi uyophuma nini ungene nini laphayana njena bekaspayisa bhuti wakhe ama-scrubs uthi apparently kuthiwa wantshontshile. To my scrubs, one chonchi. And people are saying that it's giving Dr. Mead because like what? It's so shocking. Go to there are people laba kona kungishongene dipedlela batenda bonus batenda doctor ngikho utholakala sekwendeka digigaba abantu bayashona dipedlela unga understand it because they are being deleted by these people, babies are being stolen, so bantu bayasho nje ukuthi hayibo asikaphephanga musinasedibhedlela efukuto ungena abantu elabatenda bodokotela labatenda ama-intern or ma-nurse. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.